amabili anecala ayemvalweni iminyakanyaka ngalelo langa mhla kubantu uJesu kwakuzokhulula igelekeke efana nomponjana ababehamba bangazi bakhuluma bangenendaba bathuka bangenendaba basola bangenendaba ngalelo langa uJesu wakuveza ukuthi namuhla ngizoba nawe ukhona yena ofundayo egameni likaJesu sengihlala phansi khona yena ofundayo. Verse 43 wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Phinda leli verse. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Ake sikhulume sonke, phinda leli verse. Asikhulume sonke. Wathi kuso yebo ngiqinisile ngithi kuwe yebo namuhla uza kuba nami eparadise. Ake siphinde sisho sonke futhi. Wathi kuso Mana angifuni kanje. Wathi kimi Yowe ufunda kanjani? Wathini la kuwe? Wathi kimi. Wathini futhi? Ngiqinisile ngithi uthi kimi namuhla manje namuhla mina nawe sizohlala ezulwini namuhla ukuthi bawone kangakanani njengoba waboshela amacala akho kodwa ngithi mina kuwe namuhla wonke amacala akho bathethelele Nkosi abakwazi abakwenzayo izoba nawe. Khuluma ithi izoba nami. Khuluma uzoba nami. Thani Nkosi banami. Nkosi iba nami. Ungangishiye embusweni wakho. Ungangishiye ngokuba sowushilo. Ukuthi umduduzo umnikeze kimi. Uyisibambiso sokuthi mina ngizoba nawe. Ungasakhathazeki. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. Manje ukhuluma nini wena? Nini bazalwane? Hallelujah. Ukhuluma nini bazalwane? Uzoba nini wena? Kunemfihlo ke mfuna ukuyisho la. Abantu abaningi mawukhuluma ngokufa bayakwesaba nje. Angithi sitheni manje? Nini wena? Ake ngibone ke sengihlala phansi. Abathi namuhla asabuyele emakhaya sifuna ukuba naye ezulwini. Mazothi ke ngimathanda ukushoda amen ke manje. Angithi sishilo bazalwane. Ngathi mina manje ngizoba nini mina nawe? Manje angithi nini khona? Ufuna nini kathi wena? Ufuna nini wena? Hallelujah. Begani kuJesu engumhleli phiwa amandla. Hallelujah. Ngizoba nawe khona namhlanje eparadise. Ngizoba nawe.
Yesu. Hallelujah. Egameni lika Jesu ngibingelela ubaba umpostoli egameni lika Jesu abefundisi bonke egameni lika Jesu haleluya amen ngingumama uMthembu endaweni yase Welcome Jesus enguthandayo ngafumana umusa ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu haleluya angizokuchitha isikhathi nami ngizokushara nabazalwane izwi lika John 19 uverse 26 no verse 27 uzowa qhelisa makhawe uzowa qhelisa makhawe uzowa khuluzayo hallelujah asebeyitholile angangifundela u26 no27 noma ngizofunda uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mama ebheka indodana yakho 27 wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela kuleso sikhathi umfundi lo wamisa kwakhe haleluya ilelizwe bazalwane nizokhonza ngalabazalwane ukuthi umama kaJesu wayemile esiphambanweni edabukise ebheka uJesu kodwa izwi uJesu waphendula ngalo wathi mama ebheka indodana haleluya akashonga ukuthi akabheka izinto eziningi kodwa wathi bheka bani indodana kulezi insuku bazalwane bekufanelekile ukuthi sibheke indodana kaNkulunkulu haleluya ngoba siphelile isikhathi sokudlala uJesu yabuya kudingeka abantu abazothi mina ngibambelela esiphambanweni mina ngibheka indodana ngoba abantu abaningi sebafile emhlabeni ngenxa ukuthi basale esontweni kodwa bagila imkhuba kodwa kulezi insuku kudingeka abantu ozothi noma beneyinkinga athi mina ngizobheka indodana kaNkulunkulu ngoba abantu masebeneyinkinga bayamshiya uNkulunkulu bafuna makumnandi kuhambeka masafika inkinga uzobethi mina ngiyashiya leli sonto labo haleluya kodwa abantu ababheka indodana noma ifika inkinga abaqakeki ngoba bayasuka phela uJesu babheka esiphambanweni uJosepha noma edayisa abafowabo wathi bayifika kwaIsmael kodwa wafika waqhubeka wabheka indodana kaNkulunkulu haleluya uDaniel esemphandini wenkonyama wangena emphandwini waphuma emphandwini wabheka indodana kaNkulunkulu nakulezi insuku kudingeka omama abazothi mina ngisuka esiphambanweni ngizobheka indodana kaNkulunkulu kudingeka abantu abasha abazothi mina ngisuka esiphambanweni kodwa ngizoyibheka noma kumnyama noma kunzima ngoba kulezi insuku sihamba nabantu abangafuni ukubheka indodana bathi uma befika ekhonweni bafike badle bese beyadlala washo uJesu wathi bathi masebefikile bafike badla basutha base beyadlala kunabantu abangazi noma liyaphuma noma liyashona abazi ukuthi yabuya uJesu uzolanda umakoti haleluya kodwa banesikhathi sokudlala banibele ingane kwenezezalo kazi kodwa nakulezi insuku
bekudinga umuntu ozothi mina ngizobheka uJesu ngibheka indodana. Hallelujah. Wayidabukisa umama wakhe wathi mama bheka indodana. Hallelujah. Nakulezi insuku noma umntana babuko wangena enkingeni musuku bali inkinga bheka indodana kaNkulunkulu. Noma sebehlelile esontweni noma ngisho umfundisi wakhe esekhulume ngawe dlula kumfundisi bheka indodana kaNkulunkulu. Ngoba abantu abaningi babazokubuka abantu bayakubuka indodana kaNkulunkulu. Uma sonke besingambheka uJesu besiyohamba sizofinyelela ezulwini. Hallelujah. Ingakho ubona abantu behambe bamshiya uNkulunkulu ngoba bafuna ukuhamba izinto zizinhle mase zixakile bayamshiya uNkulunkulu. Kodwa kulezi insuku kudinga abazothi mina ngibheke esiphambanweni egameni likaJesu. Amen. Oh bani labo abambethi kubo simhlopheka ehuba yemubuhle yemubuhle bebihu behlanzu ikhasi Hallelujah. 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 Ayeye mtuba ayeye. Ayeye mtuba ayeye. Hallelujah. Hallelujah. Cela ukubingelela. Bingelela umuntu wele. Ophakathi kwebandla lonke. Sibingelela ubaba. Baba wethu, Baba Bishop. Sibingelela abafundisi bonke egameni likaJesu. Hallelujah. Yakakhazeleka. Amen. Icilongo selizokhala bakithi. Icilongo chorus bazalwane. Amen. Hallelujah. Khona kuzosuka lento ngiyayizwa lento. Amen. Icilongo selizokhala bakithi. Icilongo selizokhala bakithi.
le. Amen. Hallelujah. Mark chapter 15, verse number 34. Official nje. Bazalwane. Amen. Hallelujah. Kwenza ukuthi uhlezi uthi ukhuluma into. Kanti umoya ngcwele uzoyikhuluma ngendlela yakhe. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ngicela uyitholile. Angifundele verse number 34. Noma ngithola lapha kuMatthew chapter 27. Verse number 46. Verse number 34. Ngifina lapha verse number 34. Ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli lama sabathani, okungukuthi ngokuhunyuswa, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Hallelujah. Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Sithola bazalwane la uJesu ushayiwe. Thank you Jesus. Sithola uJesu udatshuliwe emzimbeni utosuka la. Ngishiso indlela laselishawe ngayo wayengasabukeki. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. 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 Uma ulanda ngayizolo uJesu unabafundi bakhe iphasika. Ephasikeni uyabavalelisa. Ukhuluma ngencwadi kaJohn chapter 14. Uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Ukhuluma lawo mazwi elibhayibheli wasenyukela entabeni yaseGetsemane. Uma inyukela entabeni yaseGetsemane uyokhuleka ukuthi inkosi lesisitha asale sesehlula kodwa masibahlule ngentando yami kodwa masihlule ngentando yakhe. Rabash. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Sithola uJesu uphosite uyahamba uyokhuleka uyaguqa. Okokuqala ukhuleka usosizini. Inyembezi ziyehla ubuthakathaka ngoba khona into okufanele yenzeke kuye. Umoya uyavuma kodwa inyama ngoba inkinga inyama. Alibonge igama lika Jesu. Inkinga inyama yenza ukuthi umuntu angakwazi ukwenza intando kaNkulunkulu. uJesu adressa yona. Uthi umoya uyavuma kodwa inyama. Kodwa uma uthanda Nkosi lithi ibhayibheli kulabo bunzima waguqa phansi ebuthaka. Umjuluko wakhe waba igazi. Kwabonakala ingelosi izomqinisa. Alibonge igama lika Jesu. Kwabonakala ingelosi izomnika amandla ngoba lesitsha fanele sikhulu. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Sibona uJesu une relationship noNkulunkulu, obudlelwano obujulile noNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Uma ufunda iBhayibheli lithi ka 170 times kwiGospel uJesu biza uNkulunkulu ngobaba. Uthi Father, uthi Baba. My Jesus. Hallelujah. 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 Bese uphinde thola futhi ka 21 times uthi my Father, uthi Baba, my Father, Baba, my Father.
Alibonge igama likaJesu. Masomba baba nami. Alibonge igama likaJesu. Kodwa bese lithi kusukela kokuqala abiza uNkulunkulu ngenye indlela. Uma ulandela, uma beyihumusha, bathi yeah, it's an Arabic language. Akasamizi manje ngolimo olujwayelekile olwaziwa noma ngawubani. Uyadlula uyezweni likamoya uyo-address ubaba wakhe ukuze ubaba abe naye. Uthi Eloi, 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 Nkulunkulu wami ushiyelani, ushiyelani, ushiyelani. Kunoba ubunzima bungaka, Nkulunkulu wami ushiyelani. Uthi ngikubonile uhamba nami, ngikubonile uhamba nami. Kodwa beminithi ngibuza usekho, yingakho sengibumemeza Nkulunkulu wami. Alibonge igama lenkosi. Uma ufunda ngoJona, kwakuyindoda engafuni ukusondelana noNkulunkulu. Kangangokuthi akabonanga abamshado nangesikhathi uNkulunkulu esemshiyile. Kunabazalwane, kunabafundisi, noma sinjalo thina bantu. Alibonge igama likaJesu. Noma uNkulunkulu engasekho nathi, kodwa sikwazi ukubona. Noma engasekho nathi uNkulunkulu, siloku sambile nje siyithwala. Ngumfundisi mina, ngumdumisi mina, ameworshipper, kodwa uNkulunkulu akasekho. Ngathi kule nkonzo singafumana umusa ukuthi uzizwe ukuthi njengamanje Moya Ngcwele ukhonani, Moya Ngcwele usahamba nami, Moya Ngcwele usenami. Uma umntwana kaNkulunkulu uMoya Ngcwele engasekho kuwe, nansi into ofuna uyibona. Number one, lazy to pray. Awusafuna ukuthandaza. It's a symbol ukuthi uMoya Ngcwele akasekho kuwe, uNkulunkulu wakhe akasekho. It's a symbol. Uma kuziwe ikonzweni akimi futhi nemali yesiphelo ngeke ngikhokhe ngoba lapha ya noma ngakhokha angidli ngathi inkonzweni uzele ukudla. Ngathi inkonzweni uzele ini? Hallelujah. Hallelujah. Akuyifuna mntaka baba. Uma uMoya Ngcwele nawe uzobonakala ngento yodwa. Emoyeni wakho kugcwele amandla. Uma uvuka ebusuku endlini yakho ekuseni ngophephu. The Spirit of God. Moya kaNkulunkulu abides in you. Uma uSamson eshiya uNkulunkulu akabonanga. Qaphela mntaka baba, sekuyizinsuku zokugcina lezi. Ake uyingcwebe ngabe uNkulunkulu senami yini. Uma uMoya Ngcwele ngekho nawe, repent. Penduka. Isikhathi
isikhathi sisekhona. Alibonge igama likaJesu. Njengamanje bazalwane sisensukwini zokugcina. La khona inkazimulo kaNkulunkulu izothululwa noma nini. Basobha ungasali. Basobha. Ulibele ukuhleba. Amaphutha abafundisi aziwa uwe. Lalela kutshela. Awuyazi. You don't understand the battle of the spirit. Ulo muntu ulipenda kanani ngawe. uNkulunkulu wami umshiyela. Uyazi ukuthi kunabafundisi indlela abahlaseleka ngayo. uSathane uzathatha ngisho ingcebo. Aqala zovala inhliziyo yakho ukuthi umfundisi ungamondli. Awavuka amakhamera. Awavuke. Angithi this is life. Awavuka amakhamera. Sizokwakha ibandla likamoya ongcwele ezohamba ngomyalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu ekanye namo. Sesiyahamba bazalwane ngesipiliyoni. uNkulunkulu akasekho. Sesiyahamba. Samba ngomswe, yabona ngoba ngifaka isuti. Umsweko lo. Into engathi shu. Into engathi bangiphuma lapha isingena emlilweni. uNkulunkulu ayifaka emlilweni. Sisize ngogcwele. Ungashiya inkosi. Nakulesika sokugcina. Sisize. uNkulunkulu wethu. uJesu usho lamazwi. Umemeza kanje ngoba uyabona ukuthi uNkulunkulu umshiyile. Ake ngiqalise umuntu ongaboni. Babusangweni. Mayihamba ngenduku. Alibonge igama lenkosi. Immediately uthatha induku. Akanyakaza uvelame. Ngoba usukazi ukuthi akaseke uyibona indlela kodwa uyizona ngenduku. Wayinjalo noJesu. Kwathi immediately izono zami nawe ziwela kuye. Wamshiya uNkulunkulu. Saba siyakhohlwa. Uthi izono zethu zathwalwa. Izono zethu walenge eKalvari. Ngenxa yezono zethu. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. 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 Ibandla namhlanje lithwele. Ibandla namhlanje lenza yonke into in an expense of ibandla. Bese siyakhohlwa ukuthi kunomoya ongcwele hamba nathi. Immediately singena endaweni engafanele uyahamba umoya ongcwele. Akuthi baba ngicela ungisize namhlanje. Uyisa umoya ongcwele kimi. uNkulunkulu baba ngithethelele kodwa ungamsusa umoya ongcwele kimi. Uma ibandla umoya ongcwele ngasekho selifile ibandla. Uma umntwana kaNkulunkulu umoya ongcwele ngasekho kuye, lo mntwana kaNkulunkulu is dead. Akasekho sefile. Ngoba akasekho uthisha ozomfundisa konke. uJesu akushiya.
Akasekho umduduzi. Uma engene inkingeni akasabiki kumuntu. Uma engene emathafeni athi uDavide noma ngahamba esigodini sethunzi lokufa. Angisabi ngoba mina uNkulunkulu ngiyazi. Ngoba wena mina ngiyazi ukuthi wena unami. Awusabiki indawo. Impi mayifika iqonda ngoyishawula lephansi. Ngoba umoya ingcwele ngasekho. Ngeke ngakhuluma ngelilanga abandleni. Ngathi wemntaka baba. Nansi inkinga ekuwe amahubo 103 Mama Jehova mphefumulo wami. Konke ngaphakathi kwami. Makubonga igama lakhe elingcwele. Bese ungakhohlwa. Yena uthethelela zonke izo bese lapha zonke imbazalwane isifo sami nawe asiphumi ngenxa ukuthi umoya kaNkulunkulu awusekho kithi. Ebusuku mawulele uyadla ayibuze uma uphuphudla, give yourself a question, where was the Spirit of God? Ngoba umoya kaNkulunkulu umuntu uma usungenile izifo ziyadeda, okungcolile akungeni kodwa uyadla. Unjani? Umoya kaNkulunkulu awusekho. Nansi assignment. Ngabe mntaka baba uNkulunkulu sahamba yini nami nawe? Alibonga igama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Uma uNkulunkulu esahamba nami kule ministry, ngabe kufanele kube nje uma uNkulunkulu esahamba nami. Noma nguwe abezanga njengoba babone wena. Alibonga igama lenkosi. Amen. Abezanga ngoba babona mina nawe. Manje bayazi ukuthi ekukhumbile esihamba nawe ngoba kunawe wena qhwaga nekhalakhala. Umemnyango umqoqo. Baba sithethelele. Baba sithethelele. Kulesi sikhathi sokugcina umbuso kaNkulunkulu ungasedluli. Ngoba nansi indaba isembusweni. Umbuso kaNkulunkulu masingalungisi manje bazalwane. Uma singamema umoya ongcwele abuye kithi ngokuphelele. Siphenduke kuba bonke ububi esibenzayo. Umbuso kaNkulunkulu uzosigeja. uNkulunkulu amesisi. Wahlatshwa. Golgotha. Hallelujah.
Siyabonga makhoba yakhawuleza. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ka-Israyeli. Siyaqubutha kuwe nasemini. Sithi akekho uNkulunkulu onjengawe. Akekho ongalinganiswa nawe. Uphakeme uyakhazimula. Ngegama likaJesu linamandla. Siyabonga uNkulunkulu othandayo. Qhubeka moya ngcwele. Wenza umsebenzi ezimpilweni zethu. Yenza umsebenzi wakho moya ngcwele. Silawule moya ngcwele. Usifundise konke egameni likaJesu. Hallelujah. Kunombuzo ovukayo. Uthi ngabe yini ibandla leli uKristu alilindele? Ingabe ukwevatha noma ukwevatha kwezinhliziyo okufanele kubumbathwe ibandla likaKristu yibo lobo ibandla libembethe noma ibandla seligwinywe yizwe. Hallelujah. Ngicela usisi sithi eze ngaphambili. Hallelujah. Owahlatshwa
Ngiyabingelela abazalwane usonke kaNkulunkulu founder of the church Babzondo ngiyatholela ngiyabingelela ngegama kaJesu haleluya sizoya encwadini kaJohn chapter 19 verse 28 uJesu belokhu ekhathazekile ngezinto ebezenzeka ebuka abanye nabesiphambanweni eshawa kodwa manje uJesu ufika la ekuthenini kahle kahle kwenzakalani vele kwenziwelani konke lokhu ufika engqikithini yokuthi ungani libethele uverse 28 uthi ngemva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile uJesu besazi ukuthi konke sekwenzekile usekulwile kulokuhle useyilwile zonke izinto wasilwela washawa eshayiwe njalo akayekanga uJesu ebuzwile ubuhlungu akagive phanga kodwa endleleni ukuthi azagcine afinyelele lapho kumele afinyelele khona esazi ukuthi sekwenzeke konke nokushiwo ngabaprofeti ngaye sekwenzakalile kodwa manje uJesu unombuzo wodwa ukuthi ngabe labantu engishawele banendaba nami ingabe unendaba yini uyawubona ndomusa engwenzele wona I die for you uyabona noma ngifele ize kukhona nokwenzayo empilweni khona umehluko nokwenzayo kufa kwami noma kwenza ilutho sesithatha kalula nje ukufa kanje Jesu wafa sesithatha kalula nje sesiyazi nje ukuthi siyagudi ugudi nje soba ugudi nje nasazi ukwenzakalani sithanda ukuhlangana nabazalwane nje siyagudi nje what was the purpose bekuyini kanti inhloso so uJesu befuna wena uJesu mangabethi ngomile abantu laba kunomuso ntanda kodwa abantu abawuboni futhi abafuna abananda bafuthi abananda banokusebenzisa lo musa ukhona